Sakhuluma ngezinto eziyithuba zabanye. Ukwamukela umoya ongcwele nokugcwaliswa komoya ongcwele. Sathi ke izinto lezi izinto eziyithuba ezihlukile. Amen. But ngifuna sicale kanje bazalwane egameni likaJesu. Ngoba uMbishop uthi siyidedele. Amen. Ngiyoshumayela phezu kwamanzi amazwi athi namhlanje uMbishop uthi ngiyidedele. Amen. Luke chapter number 4 verse number 1. Namhlanje isihloko sethu silula sithi being filled by the Holy Spirit, or being filled by the Spirit. Ukuthi ugcwaliswa ngomoya. Amen. Yeah, ugcwaliswa ngomoya. Thinta umakhe uthi emakhelwane. Namhlanje uzophuma ugcwele. Uzophuma ugcwele. Ayiphuma abadakiwe. Yoba mnandi nje namhlanje. Amen. Ngiyezwa futhi ngaphakathi ukuthi kuzoba mnandi egameni likaJesu. Amen. Luke chapter 4 verse number 1. But before siqala bazalwane, ngiyacela sike phezulu siqala uncwadi yamaGalatia, Galatians chapter number 5 verse number 22 and verse number 23. Amen. Yeah. Jesus. Yeah. Because ngifuna siqale le ndaba yethu umoya ongcwele. Bese siyagijima siya lapha siyogcwaliswa khona ngomoya. Amen bazalwane. Because every time ngifike ngisho nje ukuthi every time uNkulunkulu mawuze kuye bazalwane, one of the things ukuthi uyenze ukuthi ube ne expectation. Amen. Ungeze nje injwayelo njengoba uMbishop ashumayela ngomnikelo. Amen bazalwane. Ukilobona ukuthi umuntu enza into ayijwayele igcina ngama results. Amen bazalwane. But every time you expect from God, uNkulunkulu wenza sure ukuthi uyakupha. Amen. Angazi ukuthi uqhubeke ufundise ngokushumayela. Amen. Akuze makayishumayela noma ifundise. Right life is when you must. Amen. Right. Galatia chapter number 5:22. Because last time we covered bazalwane ukuthi umoya ongcwele ungumuntu ngisho. Sathi umoya ongcwele uyalimala. Sathi umuntu simbona ngama fruits ukuthi unomoya ongcwele. Asifunde ke Galatians chapter number 5 verse 22 and verse number 23. Ngajaha ufundele ngamandla thuso ngoba siyafunda nje. Yeah. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Against such there is no law, but the fruits of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Amen. The fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Unakho yini lokho? Manga ngithembi kahle ongathi kusola vele uthi into omunye uthi unakho yini lokho. Ngisho lithi iBhayibheli isihlahla esihle sikhipha imbazalwane iy'thelo ezihle. Amen. So bazalwane ley'thelo lezi iy'thelo zikamoya ongcwele. So bazalwane you know ukuthi if ungakafiki ukuthi ube na the 5 fruits of the 9 fruits of the Holy Spirit, insindiso yakho isuke santenga.
Awu amen. Umzalwane ophelele, umzalwane onazo zonke lezinto esifundile lapha. Amen. Shuthi umzalwane osindisiwe into ekhosikane nayo uthando, injabulo, ukuthula, ukubekezela, ukuba kind, goodness, faithfulness, gentleness and self-control. Umuntu onganazo lezi zinto lezo bazalwane usadinga ukusebenza okangempela. Amen. Because these are the fruits of the Holy Spirit. Ukuthi umoya ngcwele bangena kuwe bazalwane ungena ngalama fruits nawo. Amen. That's why athi babu nje umoya ngcwele every time akafika ufika aphethe ama briefcase ayi2. Uphethe lapha briefcase yama fruit ne briefcase yama gift. Amen bazalwane. So umzalwane asimboni kakhulu ngama gift. Ngoba ama gift ayadisivana. Awu amen. Ama gift angatshela ukuthi umuntu lento uyayiphila o lento ukuyo kodwa angasikuyo bazalwane. Awu amen. Ngoba bazalwane sisekhathini futhi lapho khona ubona kakhulu ukuthi ama gift abalimazile kakhulu abantu. Awu amen. Umuntu afika amephambi kwebandla athi thus says the Lord. Hallelujah. Maqeda ku thus says the Lord uzobona ngetext engena ku WhatsApp ethi waze ngiconfirmele isiprofeto ebesithi thus says the Lord ebandleni. Awu amen. Because umuntu bazalwane operator only with the gift without the fruits of the Holy Spirit. So that's why mono moyingwele nama gift ilulele uthi wena usebenzisa gift mono usebenza wena. Ingakho akoseke sigijimele kakhulu ama gift segijimele moyingwele. Umuntu oqala inkosi sigijimele umoya. Ngoba umoya nguyo osiza umuntu, nguyo lingisa umuntu, nguyo change umuntu. Aw amen. So that's why bazalwane uPaul lana aveza ama fruits of the Spirit. Amen. That's why before you run with the gift, into posifika kakhulu before uyeli ugcwalisa ngumoya ukugijimela ukumazi umoya ngcwele. Amen. Ithwe makhelwane ubani umoya ngcwele kuwe. Luke chapter 4 verse number 1. I want us to push this thing of being filled by the word. He gift yabantu umoya wafowe. Amen. Funde ke thuzo ngifuna ukubona ukuthi blaw umuntu makagcwalisa umoya ngoba kusesikhavile kamoya ngcwele. Umuntu makagcwalisa umoya umuntu onjani uphila njani futhi uba njani. Aw amen. Bese ekugcineni soyidedela bazalwane. Amen. Ngoba ngisho ukuthi ngishumela phezulu amazama bishop. Funda Luke chapter 4 verse number 1. Then Jesus, being filled with the Holy Spirit. Then Jesus being filled by the Holy Spirit. uJesu naye uqobo lwakhe wagcwaliswa ngomoya ngcwele. That's why Jesus being filled by the Holy Spirit. Yes. Returned from the Jordan. Abuye Jordan. And was led by the Spirit. And he was led by the Spirit. You see, one of the things when you are filled with the Holy Spirit, it ends like okay, angisho siphakamisi ngicela ukubuza futhi umbuzo ubani ogcwalisiwe ngomoya ngicela phakamisa isandla. Because vele it's two different things. Umuntu onomoya ngcwele ongagcwalisanga ngomoya kenzeka ukuthi lo muntu loyo aphile impilo yensindiso kodwa ngayiphili impilo yensindiso. Ngoba nalithi uJesu aholwa yini agcwaliswe yini uma waholwa yini. You see, ukuthi siba led by the Spirit if we are filled by the Spirit. Ingakho ngenzeka kube nomoya ngcwele kodwa uqhubeke kwenze yonke into enziwayo emhlabeni. Ngenzeka kube nomoya ngcwele kodwa uqhubeke uphile izwe. Why? Yilokuthi ube nomoya kodwa zange wagcwaliswa ngomoya. Ngoba mawunomoya ngcwele, one of the things you must have, you must be filled by the Holy Spirit. Because Jesus being filled by the Holy Spirit
awuphindi wala ugqwala ngoba noPaul bambeka isandla wagqwala ngani. Ephesians chapter 5 verse 18. Ngiyabhala passage ngozalo. Funda. And do not be drunk with wine. Awu. Uthi Paul, hayibo, ningadakiswa. Iwayini, thuma. Ungadakiswa. Iwayini. Kusho mina kusho Paul. Ngithe mageza ngisipersonal. Kusho Paul. Awuphinde. And do not be drunk with wine. Uthi Paul ningadakiswa yini? So uyazi umzalwane makafuna ukuphuza uvela vuya ngale verse le. Athi hayi Paul uthi singadakiswa iwayini. Bese vela athi ayishuthi singaphuza. Kodwa singadakwa. Avela sho njalo. Kanti Nkosi kuzama ukubheka ukuthi uPaul uzama ukuveza. Ebazalwane uPaul ngisho lento uzama ukuyenza iexample ukuthi umoya ukwazi ukuyenzana. So manje hayi ukuthi lento le uyikhulumela ngoba ufuna abantu baphuze bangadala. Kodwa uyikhulumela ngoba ufuna ukuyenza iexample ukuthi umoya wenzanani. That's why uthi ningadakiswa yona akade abane ophuza iwayini. Ningadakiswa yini? Wayini. Because wenza example uzama ukuthi lento ezoyisho after ni understand kahle ukuthi umoya mangeni lwenzani. That's why ningadakiswa awuthi umakho emakhelwane mani. Ningadakiswa iwayini. Yeah. Phuma kuyo. Hlukana nayo. Ungayicabangi. Funda Thusi. And do not be drunk with wine. And do not be drunk with wine. Yes, sir. In which is dissipation. It is dissipation. But be filled with the Holy Spirit. But be filled by the Holy Spirit. I want you to the original translation of verse 8. Don't get drunk with wine because it makes you to lose control. Instead, keep on being filled with the Holy Spirit. Keep on being filled with. Should you call some more accent to ogwala kuyo kayi-1 kuphela. Awugwala namhlanje bese kuphelile usegcwalisa umoya. Ukugcwalisa umoya into oqhuba ngayo yenzayo uzuyenze uphinde uyenze uphinde ugcwaliswe uphinde angisho futhi kuze iwayini ikudakwe awuyiphuzi namhlanje ikudake nakusasa. Angisho vele usuku ufuna ukuvala ibhabhalaza ngalo iphuzile izolo ufuna uphinde uphuze futhi kusasa. Manje yahliplaga likela ngophinde wenze futhi uphuze futhi. So no Paul uthi hayi bafowethu nani niqhubeke nigcwaliswe ngomoya. Mina ngigcwalisa umoya into continuous akusinto namhlanje kusasiphelile. Yingakho insiniso yakho kaze uyibona iyakhuphuka uyiphila lento ubani. Uzizwe ngathi izulu lakho wedwa. My God. Uze makubingelela umuntu ukuze kusho wena shaka kosayo. Ngeke Nkosi nikazi kaNkulunkulu ophilayo. Kusho wena because ugcwele. Owazi umuntu obona ugcwele umuntu ogcwele uyabhora. Yeah, ngafika ukuthi kubingelela. Ake shama kama dosana. Kathaphaya. Uzobona ngosuku seka empty. Izokutshengisa ama-empty ukuthi yo this is control. Ngoba sifuna uxolisa ngoba umoya ongcwele naye uyakwazi ukudakiswa. Umoya ngaphuza manje uphuze. Size masiphuma nasithi udakiwe kanti awudakwa ngumoya. Iwayini kamoya iwesi. Ngoba le wayini enye ikhulumisa indaba ngisho. Manje le ingcono mayikhulumisa indaba zasezulwini. Udakiwe khama lo sayi khama lo silima hayi. Udakiwe.
Sibathi hayi bombambeni kwenze njani? Khona obosika abahali bayo. Sithi hayi boThuso hayi kwenze njani uThuso namhla esonweni? Hela bosika udakiwe. And njengoba udakiwe manje ubhokhe into ayiphuzile. Ukhuluma into ayiphuzile. Ngoba ngeke ube yinto ongayiphuzanga. Uzokhipha konke esenhlizweni ngoba ukhuluma into vela igcine kuphi? That's why futhi mawugcwele umoya futhi udake umoya ukhuluma into ekuphi? That's why udina abantu Jesu this, Jesu that. uNkulunkulu this, bandla lami this, mfundisi wami this. Basibathi umfundisi wakho uNkulunkulu utayo understand. Inkinga siyakhumasta. Siyakuba saya ngisho. Yes, alavelia. Amen. Acts chapter number 4 verse 31. Yini into yenza ukuthi futhi ugolise ngomoya. Funda sizwe. Bathi sebekhulekile. Bathi sebekhulekile. Kwazanyazanyiswa indawo. Yabazalwane, Acts chapter 4 ngisho. Acts chapter 1. 4. Ngifuna sigcine ngo2 because nako Acts chapter 2 bagcwaliswa. But buka manje Acts chapter 4. Funda. Bathi sebekhulekile. Bathi sebekhulekile. Kwazanyazanyiswa indawo lapho babebuthele khona. Kwazanyazanyiswa indawo bebabuthele kuyo. Bathi sebenjani? Sebekhuleka. Acts chapter 9 verse 17. Khona wahambu Ananiya wangena endlini. Yaku chapter 15 verse 52. Because this is the same people who are filled in Acts chapter 2 and they were filled in Acts chapter 4, right? Yes. Abafundi bagcwala intokozo nomoya oyingcwele. Ebazalwane, ku chapter 13 we still find the same thing. Lithi iBhayibheli abafundi kodwa nigcwaliswa ngani? Continuously. That's why even here we see that the disciples of Jesus, they kept on being filled by the Spirit. Yingakho impilo yabo yensini sibe lula because they kept on being filled by the Spirit. Ask your neighbor, say neighbor. Awumthinti umhlokolozo, neighbor. Are you filled by the Spirit? Are you filled by the Spirit? Who's are you filled? Are you filled, neighbor? Neighbor, sakubona ungena endaweni engangena kuzo, are you filled? Yazi umuntu ongasifili unjani mampishop? Ugcoka kahle esontweni phela. Akuthi inkulumo vele. Ugcoka kahle esontweni phela. Dress code ichicha makasesontweni phela. Yeah. But dress code bangeke esontweni ibe yinto. Ujenje iskari. Iskari. Itema kanti iskari nje. Iskari makini. Uthi enje iskari. Umuntu during the week maka business card. Sibona izinto ezingabona. Umuntu makasesikari. Uthi noma hamba ubona yonke into. Umuntu masesikari. Uveza isibhono. Umuntu masesikari. Amathanga wonke ngaphandle. Umuntu masesikari. Uveza ikhiviji. Umuntu masesikari. Ugcoka ibhruku elimpintshayo. Umuntu masesikari. Little iskari.
singcolise ngomoya. Basalwane, angikaze ngibone ukuthi sifake kanjani. Wena umuntu ungaze umkhethe uconfirm ngendlela egcwele ngayo manje. Uthi waze wakhola umzali wagcoka kahle ngeSunday. But abambona ngama Friday isikala. Maybe we should like we stop it like it's gone. It's gone. It's gone. See me my Apollo. Start this year can you say Apollo? No, it's gone. See this year you look at this car is 12 Apollo. Sibathi hayi isikali sikufake emotweni. Sithi nasiwaka sigijima ngeenyawo zethu sisukule kuthi isikali. Isikali sikenza ukugijimisa amadoda nemali. Isikali sikenza ukugijimisa amadoda amathathu. Isikali sikenza umfana omncane ukugijimisa ugogo. Isikali. Isikali sigene ekalini. Kolisa ngomoya. A Christian that pretends. Lithi banesimo sokumsaba uNkulunkulu. Kodwa baphika amandla akhe. Isikara bazali bahamba bangagcolisa ngomoya ongcwele. Ngoba uma ungagcolisa ngomoya ongcwele you are not led by the Spirit of God. Isikari senza ukuthi umzalwane akholwe. Mawuthi ngena kwakhe khona izinto ayifishayo mawufika. Isikari senza ukuthi usangena nje kulamabhodlela ofisha ngaphasi kombhede. Isikari siyenza ukuthi ukholwe kodwa uphinde usebenzise imithi usindisile. Isikari Oscar de Beji, matubula de spirit. Oscar. Oscar sikenza ube nama-boyfriend ayi-7. Oscar sikenza utshintsha abafana every week. Oscar sikenza ulale emathaveni. Isikali sikenza ukuthi neso asiyethu le. Uvele ukuthi le khona la ithole khona. Uvele ukuthi le khona bekathenga ngayo phezulu kwesinuka isikali. Isikali sijukuja. Uma lesithi hey khona ngashinto hey sayijukuja la sontweni ayijukuja sithi hayibo ujukuja isikali. This guy is pulling a panic. Sibathe shayithumoni ubona ukuthi akusithimoni. Yikugule thule. Yikugule. Isikali. Ai. Apostol. Hey. Sikenza unxibe impahla zodwa othengele umfana. No, please, I understand. No. You believe the star.
Wabentsiniso uyiphila nje unje uyiphile. Uyiphile uze ngathi igazi liphethwe high blood uyiphile. Ushisa uzubande ngoba isikali. Ngoba hayi ukuthi ashisa. Hayi ukuthi abaphayiphayi wavuki. Hayi ukuthi ukuthela kufiki. Hayi ukuthi awufisi ukwenza izinto izinto abazenzayo. Kodwa ngisho nje kune-fruit lapha kuMaNcwele, kune-fruit lapha kuMaNcwele, i-self control. Amen. Uyicontrol esingawakhiphile ama-1,000 awuvela kushaya ngawathi makushaya nama-1,000 uvela umtshela ukuthi hey isikali. Bazona bathula ngomoya. Angakuba nezo thuba. Endini baze bakhathala ngomsho. Khathala. Khona ubusi. Njalo basibeme. Asithathini phela bencela ubone 4 kwela kangaka nje wena 4. Olungana omkhulu. Wafika wangibiza before wena. Wathi photo. Enze njani? Athi isikali photo. Sikhetheke ukuthi enze njani. Ngisho nawe yazi ukuthi lento yenzayo ayisisi. Ngitshela nguwe cha ufike uzotshela mina ukuthi lento le akazi ukuthi uyenzelani. Uthi wafika ubaba wakho wamtshela ukuthi uma ungayenzi lento le uzoba namabhadi. Uthi siyavaleka izinto. Cha. Siyavaleka mngani wami. Athi ya. Ngathi hayi kungcono niyazi ukuthi uyenza into engekho vele. Akodwa uqhubeka nesikali mngani wami. Wahamba. Wabuya. Mabuya futhi uyitshela ukuthi mina ngizoba khona entweni anjeni ukuthi vele bayenza into ezingasi-right kuzo. Asekalethi ukhuluma utshela umuntu o-wrong. Ngoba sinabafundisi abayanga khona. Sinabafundisi abawelisa abantu. Kodwa mama ukuthi nasiyabuza. Asiyikhuza into esingabuzanga. That's why siyibuza. Asiyibuza kodwa sikhuza abantu abahamba nathi kuphela. Anyeke ngifike ngithole sithola elinye ibandla bayivumela. Angisho kuyenzeka mzela. Bayivumela. Yes. Bayivumela. Asinjalo mzala. Njalo bayivumela. Anyeke ngifike ngiyolwisa umuntu ngende ibandla lakhe. Ngisho ibandla lakhe. Ngeke phuma kuyo. Ngingelela nina benzani. Wena ngena kulesi nesikufisa kuzo. Uyenzelani into ebukeka ngathi so. Noma ngasithi yabo umuntu mangafika phethe ibheke kuri namanzi uzothini? Uzijwa. Ha? Alasole. Hayi ngisolisa masibona. Ska. Wala ngoba. Umuntu ogcina umoya wahambe ukindala. Sangiyazi ukuthi endlini ngihlale ngithi ubemeza ngumezi 3. Azingaselisiwa. Awucabanga ukuthi all this years I was tempted to do all those things. Awucabanga ukuthi nami bengifisa ngelinye ilanga uma ba-check abantwana ukuthi bayaphasa esikolweni. Ayinazi ngisho kuya-check bazalwane kushaye inhlolo khu ukuthi umntwana uzophasa noma ngingaphasa esikolweni. Bengingayenza into leyo besiyenza uqinisile basiyenza nathi. Ubone ukuthi sensindisiwe manje. Sensindisiwe. Njengoba ngisindisiwe nami yazi ngiyafisa ukwazi ukuthi ngizophasa. Kodwa ukuthi angiphase futhi. Bekuse ngithi no. Ngifuna ukwazi. Ngishayo. Acts chapter 2. We are closing. Awumbuzo makho ungakugcwele yini?
Awubuze makhe ugcwele yini. Bese uyidedela manje. Uzobona uyazi bazalwane wami sasacala uMongcwele. We live a life that is different from the world. Asiphilisi bezwe, asiphili njengezo, asenzisi bezwe. That's why umuntu wena bazalwane ukuthi we are not judgmental. We are not. Inkinga izomafika liba ngathi judgmental. Ngikushaya kuze nakuthi ukhuluma nami. Mangakhuluma nawe kusekhuluma nobani. Sikhuluma ngetulo bazalwane wona. Sitshela ukuthi wesitulo wrong. Asi wrong isitulo nguwo wrong. Oshele kuso. So uNkulunkulu makasikuza sikhuzeke. Okay, one example before we together. I still like R&B. R&B. Uthanda abafana. Ora abafana bebathanda kenze ngisho bakuthande. Nabathande wena. Akuphi njalo bazalwane. Uthi ukuthi abathandwe kodwa bayenzani? Asitholele R&B. Bakhuluma ngayo R&B. Bazothanda. Uba no Celine Dion ba? Uba kule tula ba? Because it's asikhuluma ngothando le ngoma lezo. Bazalwane. Umuntu olalela uqomo ujayiva njani? Ubani olalela uqomo? Ujayiva njani? Babe. Umuntu olalela yazi ujayiva njani? Tholile ne? Umuntu olalela deep house unjani? Umuntu olalela jazz unjani? Awutuso. Umuntu olalela ipiano unjani? Agalala. Umuntu olalela hip hop unjani? Mbona noma kuxoka kwakho? Ngikhambele ngakuthuka manje. Andusona ngakuthuka usayikhulumela. Shayabo shoot yonke umoya ingoma inomoya wakho. Okay, why am I dancing ngafana? Okay, why am I dancing ngafana? Ushuthi nasingafakela amadlozi ithi moya emva amadlozi la. Khokho mfethu. Yasekhaya le diyeka mfethu. Bari mshayela isigubhu. Nanto ngishayela into le. Ngashayela nonke. Somo la mela sana. Iskani. Because yonke into inomoya wakho. Yazi nabazi bathuka abantu bathi wena umzalo olalela igospel phela bathi phela ayikho vele uvakashelayo le hayi gospel phela gospel yodwa uJesu yahlala ku piano. Okay, ufuna ngiyabuza. uJesu yahlala ku deep house. Okay, ufuna ngoni. Ujesu yahlala ku jazz. Ingakho ngagcwala umoya bezalwane. Ngoba kunezinye izinto enhlizweni zenu ezakhizwe. Why uNkulunkulu masimdumisa ngokuhlabelela bezalwane? Why sikavela masimdumisa siphumule? Why kusike ibe in the melody of like is a song.
awukazi ubona umuntu okwasindiswa umthola esithaveni ngilo bathola awukazi bathola awukazi angena ingoma yegospel umbona ukhala njani why uzo zonke lezinye zangakhaya why nathithela ngemphefumulweni wakhe why suddenly masengena igospel khana thitheke ithitha umphefumulo should nalezinye ingoma ezingakholelwa zithitha umphefumulo. That's why you can easily respond to the word when it comes to you because kusasenezwe ngaphakathi enhlizweni yakho. Piano ngene la. Yes ngene semoyeni ngepiano, masingalifaka la. Yeah. Konke ingayenzeka. Umuntu ola ngathutha same time aphume la endlini. Same time. Acts chapter 2. Let's stand on our feet. We are about to pray and have an experience of the Holy Ghost. My God. Mawugwele inti phuma ungazi ukuthi iphume njani. Ivele iphumele ukugwele. Ngisho phela mawugwele shothi ugwele yonke indawo ugwele. You are filled. Kusho ukuthi ayikho enye into engangena ngaphandle ngoba sekugwele into esezulwini. So ugwele ngomoya osezulwini. So izwe alive in a space. So can go only affect or tint because you are filled by the Spirit. Read, sir. Kwathi sekufikile usuku lwePentecost. Asibengenya ubuzalwane. Asibengenya. Sizothandaza nje. Angisho sibone ukuthi bagcwalisa because they prayed, angisho. Ngasitha. They prayed. Indawo babuyazanyazanyiswa. Besithi iBhayibheli bonke bagcwaliswa ngani? Ijoba ke get ready. Inkinga lethe sokugcwalisa nayo izokwenza uzondiswa. Awumuzi maka you ready to be hated by the world. Because they get disqualified noma ufike ezweni bavele bakubona ukuthi lo usindisiwe. Yeah. Bavele bakuphika udlu. That's nini. Onje nini? Saturday so Friday. Bengidlula kulelinye ihlala. Lengibingelela yazo. Lengibingelela. Lengibingelela. Yasabona. Ngidayela. Bese maqeda. Hallelujah. Ay. Kusho lona. Angeke so nix. Ngithi hallelujah ngathi ayikhona. Lo manje wani khona ngesho. Ngeassurance. Nawe manje uzokwenza lento uzothi hallelujah. Uzibuza manje ngathi hallelujah ngaba unstop ukwenze njani? Seyifikile uzogqolisa. But inkinga baze ikwenza ukuthi ufunke. Ungayithathi ke ubuyele ngayezweni. Ngoba mawubuyela ngayezweni usuyowina bona ukuthi bangene kuyo lento yakho. Hayi ukuthi wena ube munye nabo. Ungalweli. You must be different from the world. And what we are going to give you now, it will make you to be different because you're going to be filled. Uzozo le viki zobalula le. Uyothandaza kwakho kule viki. Yobalula. You know what? So forget this, man. So forget this. So for the oil. So fire amanzi. Siyajova siyifaka letho yonke iyo system. Uthi uhambe bonke umuntu anothisa ngowami lo muntu lo ngahambi yedwa hamba lezulu. Right sir. Kwathi sekufikile usuku lwePentecost. Lathi selifikile usuku lwePentecost. Bonke babebuthene ndawonye. Lithi iBhayibheli bonke bebabuthene ndawonye. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi lokuvunguza komoya namandla. Wavela
ugcwele inhloko mevele ezulwini engathini ithuzo ajini makhe get ready ngiyacela usemnyama vele uvale singasaphazamiseki futhi yona yagcwalisa indlu yonke ababehlezi kuyo. sihlele kubazalwana endlini ya lento izogcwala indlu yonke izogcwala indlu anye ngikhuluma ngitheke yenzeka kethuzo izogcwala lento ini indlu yonke lento yonke ngisho manje njengoba sithandazana lendlu leyo yogcwala umoya leyo yogcwala lendlu manje lokugcwala lendlu abantu funda Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukene. kwase kubonakala izilimi ezihlukene kubo yebo Kungathi zomlilo. engathi zomlilo Zahlala phezu kwalowo nalowo kubo. sahlala phezu kwaloyo naloyo kibo yebo Base begcwala bonke umoya oyigcwele. bese benza impazalwane Gcwala bonke. ukhona wasala ngaphandle awubuza uma ufuna ukusala yini namhlanje makhelwane lento izokwenza unqoba isikari le ngoba sonke sogcwala yini afuna ukugcina thuso Base begcwala bonke umoya oyigcwele. base bagcwala bonke umoya oyingcwele. Lift up your hands unto heaven. Lift up your hands unto heaven. Focus now, focus. Also tete. Uzohlala phezu kwakho manje. You'll become a different person. I know bazana abanye belayo kulento lizana bangathanda. It's because for a very long time nakho sekhona lento. For a very long time you are not filled by the Spirit. Oh, ngisho abantu bayithethe ugcwala kayi-1 kuphela. But namhlanje uzogcwala futhi ngepetrol yasezulwini. You shall be filled by the Holy Ghost. Can you close your eyes and lift up your hands unto heaven? I feel the power of the Holy Spirit. I feel it. Can you pray in tongues for a moment? Khohlwa manje umuntu. Khohlwa. Songena moya manje siphukuda. Siphukuda. I feel it is in the house. The Holy Ghost is in the house. And people are going to be filled by the Holy Spirit of the living God. Iza ngamandla lento ngomlindo phezu kwethu. Close your eyes. Ungabheka umunye umuntu. Ikhona lento ezulwini phakathi kwethu khona umuntu wethu. Khona. Uzofaka abanye akhipha abantu. Makafaka izinto zakhe kubani kuphume izinto zezo kibo. Makafaka into yakhe kibo kuphume. Hey my God, is coming strong and strong. Can you lift up your voice and pray in the Spirit? Ela brando sikabato. Zevindo korobushika tababa. Shala brando zevrikatumri kabadosa. Can you pray in the Spirit for a moment? Open your mouth. Because as we are going to pray, the whole house will shake. As we shake, and the whole house will be filled by the Holy Ghost, by the Holy Spirit of God. Ngizomanje phezu kwakho umuntu omdala endlela eyisimanga kwenze njani uma ingcwele ukhona phakathi kwethu. We're going to have the same experience just like the day of the Pentecost. The Holy Spirit will hover the house and the people shall be filled and they shall be energized. Kwenze njani uma ingcwele ukhona uzosigcwalisa. Heshada
Tomako Shedebaha Sevre Kunze Kapatomrika Sevre Kuna Bate Mwene Hitu ya kone Mwene Seskona Mwene Sesi Mepangwa Ako Mwene Sesi Mepangwa Musoba Mwene Katamaha Really Matakabaha Nala Pai Kapai Ikapatai We're gonna have an experience with the Holy Ghost. He calls
Awukwazi ukuphuma izulu ungekho phezu kwakho. Awukwazi ukuphuma izulu lingahlalanga phezu kwakho. Oh, makonje. Ayidingi isandla sabantu. Idinga umnikazi wayo. Ungaphakathi kwethu. Ulana. Usebenza ngamandla. Ulana. Let's pray.